Thank you. Thank you. Sihamba safika baba. Amandla mangaka wathathaphi? Ngiyanze kulokhu. Hayi, siyakubongela. Akhona okanoma uba. Akhona okanoma uba kushaya intambo. Ah. Hayi umshoku. Yamtshela. Baba. Naphila. Sohamba safika. Amandla mangaka wathathaphi ndoda? Awusiwaneni madoda. Phela bonke abantu bakhala ukuthi lolu hambo belulukhuni. Hayi, siyabonga. uNkulunkulu ngaphandle kwakhe sibongayo. Ya. Kwala nemindeni yethu kwale umhlangano. Ya, baba, sibonga kakhulu. Sikhuphuka ngoholoko. Usufikile umhlangano. EKhenani. Umuntu omdala uyaphila. Uzizwa unjani nje ususeKhenani? Nqobile. Amandla amangaka wathathaphi kuyo? Wasuka ebuhleni wazofika la ngenyawo. Hayi unamandla. Kakhulu. Hayi konakele sokuze nodiyadiya seze wafika. Bhuti omdala. Sihamba wazofika. Amandla mangaka wathathaphi? Hawu futhi. Hawu futhi. Hawu futhi. Siyabonga kakhulu. Kuhlange noqwabe la. Awusukaneni madoda. Nambe nazo nafika bafethu. Hayi sibonga amandla. Sibonga umusa, sibonga uthando. Sisemzini waseKhenani. Wendoda usuke ebuhleni wahamba wazafika, akwazi ugibele moto wahamba nje wazafika la. Amandla mangaka wathathaphi? Eh? Wathatha onyazini 100% olwethu unyazi. Nawe mfethu uhambe phansi wazafika. Usuke ebuhleni akwazi ukotela emoto nje. Wahamba wazafika. Hayi, uShembe mkhulu. Siyabonga, siyabonga, siyabonga. Sokhuluma. Sakhala. Abashuthi besonto. Niyaphila bafowethu. Amandla hawu mana siyaphuma yini isithombe la. Uma ningayitholi iy'thombe zohambo nixabane nalo bhuti lo. Uma nje ningayitholi iy'thombe zohambo nangu ubhuti okumele nixabane naye. Ayikhali. Ayikhali. Manako womkwethu. Lamandla mangaka ungathatha ukuhamba ukhala oludangaka. Amandla mangaka ukuthi namba ukhala oludangaka ungathathaphi? Awusiwona madoda. Yes. January 2025. Ziyakhala. Ziyakhala. Abashutha abayimele. Bhuti omdala. Amandla amangaka niwathathaphi? Ya. Ya. Kodwa ngomusa wenkosi nafika. Awukazi ukotela emotweni. Kulokhu nje incenga enjalo. Hayi umusa. Siyabonga kakhulu. Balindile mama bethu ngapha emasangweni. Konakele konakele eKhenani. Sekufikile okuphelele. Kuthiwa kuyaphela ongaphelele. Ah. Sawubona bhuti. Unjani? Uhamba uzofika la ngeenyawo zakho ezithi wena. Siwoneni madoda, buka nje madoda insizwa. Nihambe naze nafika. Amandla mangaki niwathathaphi? Eh? Beniwagcina unyaka wonke. Hayi ningamasosha neze. Hawu. Kuhle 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 emzini. Okhazimula ngaphezu kwelanga nenyanga. Ekhena. Baba makhosazana. Abakhokheli bami basezulwini. Hlekani bafowethu omama bakwazi ukudlula kanjena kuthina. Omama bethu ngihamba phansi. Omama bethu hawu shabonga. Akwenziwa lokho esikwenzayo. Qhawe. Uyibhoza wena, batshethu uyibhoza wena. Lamandla mangaki wathathaphi? Sesitha kunyazi. Hayi ningamasosha neze. Ningamasosha onyazi nini. Number 1. Ayikhali. Ya? Yazi ngimazi ungakephi. Konakele, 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 konakele. Konakele. Sisemzini okhazimula ngaphezu kwelanga nenyanga. EKhenani lamaNazaretha. Ayigqishe intathuli. Ayibambe nje ngomthetho kaMose. Abagcotshwa bakusasa. Ya? Ya? Ini? Hayi ngiyayilandela. Mphakathi. Wemfwethu uhambe waze wafika nawe. Amandla mangaka wathathaphi? Uyisosha wena. Uyisosha wena. Hayi, ngigcwele ngawe sosha lami. Hayi suka. Ungayiyeki ke le ndlela yes. Number 1. Ngimncane asakhula amdala ayibona ngamehlo kwenkosi yensizwa unaphezulu olumhlangano asentabeni engcwele okuthiwe Khenani ayizumhlaba ayisizukulwane kube lazele kokhethani ngevangeli nawe khethani awumncane nawe sewajita awusuyopheleleyo kuyazosu umhlaba wothixo nawe Robben Island ekuyixoxe indaba ngofika ukuthi kawuthixo kuyaphezulu wefanele ukubonga. Amen. Hamba kahle. Mbonami. Sihamba wafika. Amandla mangaka wathathaphi ngiwo? Amandla mangaka wathathaphi? Ngiyabuya. Usefonini uMbonambi konakele. Konakele, konakele, konakele. Konakele, konakele, konakele. Sesifikile baqhawezulu. Sesifikile maqhawezulu. Hawu qhawe. Sokukhathalele ngaleyo ndlela. Kodwa amandla mangaka wathathaphi ndoda? Yiwo ya amandla akho. Wasuka ebuhleni waze wafika la. Hayi uShembe inkosi. Uyibambe njalo qhawe lezulu. Konakele, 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 konakele. Sep Khenani emzini omkhulu akithi. WamaNazaretha. Katsongo he. Sorry. Cambridge. Uyaphila mfowethu? Igama ubani mfowethu? Kuphi nethempeli? Indawo? Emandeni. Belunjani uhambo lwakho? Uhambe waze wafika. Awazi ukotele njawo. Awu sona madoda. Ezomnikazi. Siyabonga kakhulu. Siyakhuphuka kanjalo eKhenana. Bhuti omdala unjani? Indoda ubani egama? Wakabani? Hudla. Kuphi nendawo Hudla? Emnambithi. Nawe uthena cha kule ngqophamlando awufuni ukusala ngaphandle. Wahamba waze wafika. Awukwazi ukotole ndawo. Awu Nkosi yami. Phela uthatha wayelala emahlathini siphela thina. Manje singathi ke lento. Ibusiso zethu lezi. Yabo. Ah namhlanje bageziwe siyabonga. Baba ninjani? Ngiyaphila. Ubaba ubani? Hayi mina ngubaba uZulu KwaMandlakazi. Luze lunjani uhambo? Uhambo siyabonga noma bekuthanda kwehluka kodwa uNkulunkulu siyambonga. Yeah. Kwenzeke ngayo. Yeah. Sahamba kahle nabo njengamanje sesila ekhipeni. Asingabazi lokhu silanda into zethu. Yeah. Uyazi uyasipha izinto zethu. Yeah. Ngiyabonga kakhulu ney'ngane zami ngiyazi ukuthi zingibhekile ngoba endlini kuno-Wi-Fi. Yeah. Zingibhekile noma Yeah. ngithokoza kakhulu. Hayi siyabonga kakhulu. Amen. Kuhle kudeliwe qhawe lezulu yaphila. Igama ubani Hlalasuthi? Khula Sande. Kuphi nendawo mfethu? Ulundi. Ulimele ulundu la. Uhambe ngonyawo usuka eBuhleni wazofika eKenani. Wangakotela ndawo ngagibela emotweni. Amandla mangaka wathatha phi Nhlalasuthi? Hawu bakithi. Sengathi konke singamukeliswa ubaba sesiphile sibusise. Ngiyabonga kakhulu qhawe lezulu. Kuhle kudeliwe, kuhle kudeliwe. Kuhle kudeliwe, kuhle kudeliwe. Sikuphi? Sikuphi? SiseKhenani. SiseKhenani emzini wenkosi. Selokhu nje sibabamba. Selokhu nje sibabamba. Ngeke singabatholi. Maqhawe ezulu niyaphila. Nihambe naze nafika. Yasapha. Eh? Okay, uyaphila mfowethu? Igama ubani baba? Uwandile. Wakaba isibongo. Emzinyathi. Nawe uthena kulokhu awuhambe nabangcwele. Uze wasuka ebuhleni noma ubajoyine endleleni? Esazisweni. Nawe uthi awuzuyofika emzini waseKhenani. Hayi siyabonga kakhulu kuhle okwenzile. Ungadinwa nangokuzayo uphinde uyibambe nje. Kokhathala iy'nyawo. Siyabonga kakhulu. Hayi ngane zakwethu siseKhenani emzini wamaNazaretha. Sebefikile ke abangcwele. Hey kunenkungu, kunenkungu, kunenkungu. Imnandi kwayona inkomo, sesisitholile nesibusiso. Sesisitholile nesibusiso. Baba. Hey. Awusiwona ni madoda. Qhawe lezulu. Uyaphila? Number 1. Bandile Ngcobo. Bandile Ngcobo. Bandile Ngcobo. Papayeni, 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 papayeni. Bandile Ngcobo. Wejo, awudaka.